Mayibongwe inkosi. Ngiyamukela wonke umuntu kwinkonzo yangesonto yesivumelwano yakulenyanga kaJanuwari 2026. Futhi ngiyakhuleka ukuthi zonke ibusiso zalesi sivumelwano sukela kwesokuqala kuze kube sokugcina kuzoba ezakho ngegama likaJesu. Yisho uthi zingezami. uNkulunkulu aqinisekise lokho empilweni yakho ngegama likaJesu. Kodwa fanele ukhumbule ngoba uma ngabe unezipho unikezwe zona uvela uyigcine endaweni ethize ungakhumbuli ukuthi wayithola nini futhi wayithola kanjani nokuthi ziyini, angeke uzukwazi ukuthi ujabulele inzuzo yalokho okutholile. Yingakho silokhu sikhumbuzana ukuthi lo nyaka sizoqhubeka sizindle phezu kwezwi, sikhumbule izwi, sikholwe izwi ukuze zonke lezo zithembiso uNkulunkulu asinikeze zona sizoqhubeka silosikhumbuza uNkulunkulu emkhulekweni yethu, futhi kulonyaka kuzoba unyaka ophumelelayo ngegama likaJesu, othokozisayo, omkhulu ngegama likaJesu. Bese ubheka izenzo zakudala bese uyayiguqula ngoba unyaka othokozisayo omusha uncike kwizenzo esinazo. Uma ngabe sithwele izenzo ezindala siziletha enyakeni omusha, kwenza unyaka omusha ube mdala, ungaqhubekeli phambili, kube ngazathi sisesenyakeni omdala. Asivumele amanzi angidlule ngaphansi kwebhuloho ngoDisemba we-31, vumela lowo manzi adlule. Impilo entsha, ukujabula okusha, izethembiso ezintsha, nokuthola okusha ngegama likaJesu. Baba, siyakubonga futhi sidumisa igama lakho ngoba uNkulunkulu omuhle nomangazayo. Usilethile kule nkonzo, inkonzo entsha, usuku olusha, futhi siyakhuleka isivumelwano esisha osenzayo nathi sizothela izithelo kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Siyakhuleka ukuthi uzosisiza ukuba ngokwethu sisuse zonke izenzo ezindala ukuze unyaka omusha, impilo entsha izoqhuma futhi izothela, izovezwa, ibonakale kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Khuluma izwi lakho futhi namhlanje kithi, senze ukuba silalele, senze ukuba sizwe, senze ukuba sikholwe, samukele lokho okungokwethu ngegama likaJesu. Siyakubonga ngoba siyazi usuphendulile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Amen omuhle omkhulu ngegama likaJesu. Ku-Isaiah isahluko 55 sifunda uverse 3. Isaiah isahluko 55 uverse 3. Bekani indlebe yenu nize kimi, yizwani umphefumulo wenu uyakuphila. Ngiyakwenza isivumelwano esiphakade nani,
Umusa oqinisekiseleyo kaDavid uyakubona ukuxhumana isivumelwano esiphakade nesethembiso sikaDavide kuverse 4. Bheka nginike ukuba abe ngubufakazi kubantu, umholi nomyali kubantu. Umyali kubantu phakathi kukaverse 3 noverse 4 kukhona umhuma, abantu abangeke baze bawubone. Ukhuluma ngoDavide kuverse 3 ebese eyaqhubeka kuverse 4 esitshela ukuthi unikeze yena. Uyena akusiye uDavide, ukhuluma ngoKristu ukuba abe ngufakazi kubantu, kanjalo nomholi nomyali kubantu. Mina nginikezile yena. Kwesinye isikhathi mangabe ufunda iTestament elidala, usuka kwisahluko kwesinye uya kwesinye, usuka kwelinye iverse uya kwelinye, kufanele uqaphelisise ukuthi uma ngabe ekhuluma ngabantu beTestament abadala noma esekhomba phambili ekhuluma ngaloyo ozayo okunguKristu ozoba ubufakazi, umholi nomyali kubantu. Buka uverse 5. Bheka, uyabiza isizwe ongasaziyo. Umyali, uKristu, inkosi uyakubiza isizwe uDavide ayengasazi, uIsrayeli ayengasazi. Akukho noyedwa wabaholi baka-Israyeli owayesazi, ebesethi ethi nezizwe ezingazi wena ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho, nangenxa yena waka-Israyeli, ngokuba ukudumisile yena uKristu ukudumisile. Uverse 6 funani uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Uverse 7 omubi makashiye indlela yakhe. Ngenkathi enza isivumelwano nathi esibizela kwisivumelwano esisha, isivumelwano esingunaphakade, isivumelwano sikaDavide, uthi leso sivumelwane ukuze inzuzo yalesi sivumelwano isebenze empilweni zethu, uthi omubi makashiye indlela yakhe. Nomuntu ongalungile imicabango yakhe, hayi kuphela izenzo zethu, nemicabango ephuma noma eyenzeka ngaphambi kwezenzo. Uma ngabe izenzo zizimbi, nemicabango emva kwezenzo nayo mibi. Uma ngabe izenzo zinobubi, nemicabango ekhiqiza lezo zenzo mibi, inesono, futhi ufuna ukuba sishiye izindlela ezimbi kanjalo nemicabango emibi, abuyele kuJehova. Akukuhle kuphela ukuthi ngiyashiya izindlela zami ezimbi, akwanele ukuba uthi ngiyashiya imicabango yami emibi. Kufanele emva kwalokho uphenduke ngokuphelele, ubuyele kuNkulunkulu, kuJehova. Uyakuba nomusa kuye nakuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Uverse 8 ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zenu. Uverse 9 uthi ngokuba njengamazulu aphakeme kunamhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu.
uverse 10 ngokuba njengemvula yehla neqhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kunisela umhlaba, kuwenze uthele, uhlume, unike ohlwanyelayo imbewu, nodlayo isinkwa. Uverse 11, kanjalo liyakuba njalo izwi lami, kanjalo izithembiso zami, kanjalo isiprofetho sami, kanjalo ukukhuluma kwami, kanjalo izwi lami eliphumayo emlomeni wami, aliyukubuyela kimi lize, kepha liyofeza. Udinga ameni lapho. Izwi lizofeza empilweni yakho, lizokwenza okuhle, okumangazayo, okudumisayo empilweni yakho ngegama likaJesu, kodwa liyakufeza engikuthandayo, okumjabulisayo, liphumelele entweni engilithumele kuyo. Sizwa izwi namhlanje ekuseni elithi inzuzo yethu esivumelwaneni sikaDavide ngoKristu, inzuzo yethu, inzuzo yami, inzuzo yakho esivumelwaneni sikaDavide ngoKristu. Sibheka izinto ezintathu lana. Okokuqala, inzuzo ephelele esivumelwaneni. Okwesibili, kwisivumelwano, loyo onesivumelwano uNkulunkulu uqobo lwakho. Loyo owenza isivumelwano iloyo ozuzayo, uloyo oyikholwa oza phambi kaNkulunkulu ebeseba nenzuzo kuleso sivumelwano. Ibhalansi enokuqonda ebuntwini bomuntu wesivumelwano. Okwesithathu, ukukholwa ngokuzethemba kuKristu wesivumelwano esisha. Buka okokuqala, inzuzo ephelele esivumelwaneni. Siyatshelwa kumaHubo 89 sibheka uverse 3 uthi, ngenze isivumelwano nokhethiweyo wami, ngifungile kuDavide inceku yami. Uthi ngimkhethile uDavide. Kukhona into ayibona enhlizweni, empilweni kaDavide eyamenza ukuba aphumele eshashalazini. Wayengasiye indodana yokuqala kaJese ubaba wakhe. Wayenamadodana amaningi ngaphambi kwakhe, kodwa uNkulunkulu wabona ukuthize enhlizweni yakhe wamkhetha yena. Manje uthi ngenze isivumelwano naloyo engimukhethileyo, ngivumelene noDavide. Kuverse 34, isivumelwano sami angiyukusiphula, futhi angiyukuguqula okuphumile ezindlebeni zami. Lokhu esizokunxusa phambi kukaNkulunkulu. Uthi Nkosi, lesi sivumelwano senzile, ilena izwi olikhulumile, noJesu wasifeza lesi sivumelwano ngegazi lakhe, futhi angeke uze wephule isivumelwano sakho. Uma ngabe wawuthembekile kuAbraham, wathembeka kuDavide, kanjalo uzothembeka nakuKristu oyindodana yakho ezelwe yodwa, ngoba uKristu ngaphambi kukaDavide wayekhona.
Uma ngabe uNkulunkulu wayethembekile kuAbrahami, uza kuthembeka kuKristu futhi ngeke usephule isithembiso sakho noAbraham, ngeke usephule isithembiso sakho noKristu. Awuzange usephule isithembiso sakho noDavide, ngeke usephule isithembiso sakho noDavide. Kuverse 35 uthi, ngafunga kanye ngobungcwele bami ukuthi angiyikuqamba amanga kuDavide. Sibheka inzuzo ephelele esivumelwaneni. Okokuqala, inzuzo yokuthethelela nokuphulukiswa. Okwesibili, isibusiso sokukholwa enhliziyweni. Okwesithathu, ukubabathizwa ngokugcwele okuvela ezulwini. Buka okokuqala uyasitshela kumaHubo isahluko 103, sifunda uverse 1 kumaHubo 103 verse 1, mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Uverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa yonke imisebenzi yakhe yomusa. Hayi kuphela owodwa, hayi kuphela ingcosana, yonke khumbula yona, ungayikhohlwa. Hlale njalo uzikhumbuza futhi ukhumbuze uNkulunkulu, ungayikhohlwa yonke imisebenzi yakho emihle. Uverse 3, othethelela zonke izono zakho. Ukuthethelelwa kungezinye zezinzuzo, kungezinye sesisekelo, kungezinye sesisekelo asibonelelo ngenkathi uza ubiza igama likaNkulunkulu. Uma ngabe kukhona into oyikhumbulayo, isono, isiphambeko, ububi, into embi oyenzile, sonke isono esizoma phakathi kwakho noNkulunkulu, khumbula wethembisile ukuthi uzothethelela. Uthi, funani uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu olungileyo imicabango yakhe abuyele kuJehova, ngokuba uyakuba nomusa kuye. Lokho ukuxolelwa kusesivumelwaneni. Uza ebese yaxolela, uthi loyo othethelela zonke iziphambeko zakho. Buka okwesibili lapho, ebese ephulukisa zonke izifo zakho. Uverse 4, okhulula imiphefumulo yakho ekubhujisweni. Angeke uzubhujiswe. Ayikho into eqhamuka kuSathane, eqhamuka ezweni, eqhamuka enyameni ezobhubhisa wena ngegama likaJesu. Okuthwesa umqhele wothando nobubele. Uverse 5, osuthisa umlomo wakho ngezinto ezinhle. Lowo amen muncane. Ukusuthiswa, uNkulunkulu uzokusuthisa. Ebesethi ngezinto ezinhle, kusukela emlonyeni wakhe, empilweni yakho, emsebenzini wakho, kuyo yonke into, izinto ezinhle kumpilweni yakho kulonyaka, ukuze ubusha bakho buvuselelwe njengokhozi. Ubusha bakho buvuselelwe njengokhozi ngegama likaJesu. Uyazi, enye ingxenye yobusha ukujabula noma ukuhleka. Abantu abathize mangabe befika ku-40 balahlekelwa ukuhleka. 50 cha, sekunyamalele. Mabefika ku-60 sebelahlekelwa ukuhleka kwabo, kodwa uNkulunkulu uzobuyisa ukuhleka kwakho. Kunabantu abalahlekelwa ukujabula empilweni, akukho ukujabula. Bafika kulonyaka bathi
amehlo ami asekubonile, inyama yami yadlula kukho nezinto esengidlule kuzo, ngingajabula kanjani? Leso sithembiso sikaNkulunkulu kuyingxenye yesivumelwano, ukuthokoza kwempilo. uNkulunkulu uzokubuyisa kuwe ngegama likaJesu abantu abalahlekelwe intshisekelo, abantu abancane banentshisekelo. Babheke uma ngabe begijima lapha egroundini, uma ngabe ubabuka besuka begijima, bagijima kunenjabulo, kunentshisekelo ngaphakathi kubo. Kodwa uyazi kunabantu abafika ku-45, ku-46, u-47, uyababona indlela abahamba ngayo, bahamba kancane, bayaqapha, abakwazi ukugoba, abakwazi ukuvuka, abakwazi ukuyilula, abakwazi ukwenza lutho. Mangabe uthi woza unaminyaka emingaki, ngina-47, akukho ntshisekelo, akukho into eqhubayo, yonke intshisekelo izobuya kulonyaka. Into eqhubayo ekwenza umuntu ukuba abone isicongo sentaba ebese ethi ngiyafinyelela laphana, kuzobuya kuwe ngegama likaJesu, ngokuba yena uzovuselela ubusha bakho njengokhozi, ukuxolela nokuphulukiswa. kuMakru isahluko 2 sifunda uverse 9. uMakru isahluko 2 verse 9. Bese uJesu wabona ukukholwa kwabo, wabe sethi kuloyo owayekhubazekile, wathi izono zakho zithethelelwe. Mangabe ulalela kahle namhlanje, uzomuzwa ethi kuwe, ndodana, ndodakazi, izono zakho sukela ngesikhathi uza eminyakeni wokuba wazi okubi nokuhle, wazi okungakwesokudla nokungakwesokunxele, sukela ngesikhathi wazi okubi nokuhle, manje uza kuNkulunkulu ngokukholwa, bese uyaguqa ukhothame phambi kukaNkulunkulu ngokuthembeka okuphelele, uthi Nkosi ngiyaxolisa ngokwedlule, kusukela ngesikhathi ngazi u-A kuya ku-Z, sukela ngazi u-C kuya ku-K, ukuthi ngenze lokhu nalokhuyana, futhi ngiyaphenduka. uNkulunkulu uzokuxolela, uzomuzwa ethi, ndodana, ndodakazi, izono zakho zithethelelwe. Kodwa hayi kuphela lokho, buka uverse 9. uverse 9, ikuphi okulula? Ngabe kulula ukuba ngithi kogulayo izono zakho zithethelelwe, noma ukuthi vuka uthathe umbhede wakho uhambe? Ukukhubazeka kunyamalele empilweni yakho. Uyazi ukuthi kukhona uthize wathi angikhubazekile. Kunenhlobo zokukhubazeka. Uma ngabe izinyawo zikhubazekile, umuntu akakwazi ukuma, umuntu akakwazi ukuhamba. Abantu abaningi abakhubazekile ezinyaweni zabo, kodwa imiqondo yabo ikhubazekile, imizwa yabo ikhubazekile. Ngaphambili lakho okufanele libe nokuqapha, libe nokucabanga, lokho kukhubazekile. Loyo onamandla ukuba senze ukuthize, athi ngime lapha, ngiyalaphana, leyo ndawo ikhubazekile. Abanye abantu amandla abo akhubazekile, umqondo yabo ayikwazi ukucabanga, umlomo wabo awukwazi ukukhuluma, umqondo wabo awukwazi ukubakhuthaza. Bathi ilena indlela hamba kuyo. Abanye abantu
imizwa ngaphakathi ekhubazekile. Abanye abantu umgogodla abakwazi ukuma, umgogodla wokuma ukhubazekile ngenxa yaloko kukhubazeka okungaphakathi nokukhubazeka kukamoya. Abakwazi ukuma basukume bahambe, into encane izovele ibahlalise phansi, bakhubazekile. Kodwa konke ukukhubazeka kwakho kususiwe namhlanje ngegama likaJesu, bese umqondo uyaqala uyasebenza, amandla aqale asebenze, nemizwa iqale isebenze, bese uyaqala ube umuntu osebenzayo empilweni yakho. Yilokho akwenzayo uma ngabe sisindisa, uyasixolela ebese eba namandla futhi okusitshela ukuthi sukuma uthathe uhlaka lwakho uhambe. Uverse 10, kodwa ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, usho kofe uhlangothi, ngithi kuwe, vuka uthathe umbhede wakho uye endlini yakho. Uverse 12 usitshele amagama okuqala amabili, wavuka, isibusiso sakho ngeke size sivinjwe, isimanga sakho sizofika njengamanje. Wavuka wathatha uhlaka lwakhe wahamba ngaphambi kwabo bonke, ngendlela yokuthi bonke bamangala badumisa uNkulunkulu bethi, asikaze sikubone ngalendlela. Amen. Ungakusho lokhu kanye nami, asikaze sikubone ngalendlela. Yisho lokho, asikaze sikubone ngalendlela. Manje impilo yakho kulendlela, angikaze ngikubone ngalendlela. Ukukhubazeka kuphumile empilweni yakho, njengoba ngikutshelile ukuthi ngesinye isikhathi umqondo ukhubazekile. Ngiyakhumbula inkonzo yemvuselelo, futhi leyo mvuselelo isibuyile. Siqede inkonzo yemvuselelo yangoLwesine. Uyazi ukuthi lezo zinsuku ngangifika ehhovusini, kwesinye isikhathi ngiyafika enkonzweni, ngafika phambi kwenkonzo kanjena, ngimile, owesilisa ubhuti wafika wathi, ngiyakubingelela mfundisi, ngathi unjani? Wayenamadodana amathathu, ngisakhumbula kahle. Wangitshela okokuqala wathi, xhawula umfundisi, watshela owesibili, xhawula umfundisi, nowesithathu, xhawula umfundisi. Ngabaxhawula, wabe sethi, ngiyabonga mfundisi, ngizobuya nobufakazi bami. Akazange azangitshele ukuthi inkinga kwakuyini, akazange athi khulekela abantwana bami, wathi mxhawuleni kathathu, amadodana amathathu. Emva kwalokho babuyele emuva. Omunye wamadodana umqondo wawukhubazekile, wayengakwazi ukubamba into ethize, afunde into ethize, base bemxosha esikolweni. Isikole esasisihle kakhulu, ubaba lapho wayekhokha imali enkulu, kodwa umqondo wawukhubazekile. Ubaba wabesethi, ngoba base bemxoshile umfana, bethi akakwazi ukuba afunde, akakhoni ukufunda lutho, wabe sethatha indodana ebuyisela esikoleni. Wabe sethi, ngiyacela akweni mzame futhi lo mfana okokugcina nje. Base bethi akunamsebenzi, bathi hayi imali yami. Wathi uzobe umosha imali yakho. Wabe sebacela, wathi mthatheni lo mfana ekupheleni kwalowo nyaka
bamangala ngoba lowo mfana waphuma unumber 3 eklasini lonke. Umqondo okhubazekile wawusuvuselelwe. Ukhona yini omncane namhlanje lapha enkonzweni? Ngithi ukhona yini omncane lapha enkonzweni? Ngiyaprofetha phezu kweyakho impilo. Umqondo okhubazekile uzovuselelwa futhi ngegama likaJesu. Na kulabo abadala bathi ngenkathi siba badala kukhona into engenayo bayibiza ngokungaqondi, uthi imiqondo yethu iyashabalala. Owami ngeke uphelelwe amandla. Ngikhuluma nawo wonke umuntu mawuvuselelwe ngegama likaJesu. Yonke into kufanele uyenze usazoyenza. Yonke into kufanele uyifunde usazoyifunda. Lo nyaka izwi likaNkulunkulu eliphuma emlonyeni wakho lizothi asikaze sikubone ngalendlela. Isimangaliso noma abathwali bezimangaliso bakuphi? Uzothwala isimangaliso empilweni yakho, emqondweni wakho, enhlizweni yakho, emzimbeni wakho, emndenini wakho. Bathi indodana ngeke ize ifike noma umntwana ngeke aze afike. Yini ekhiqiza umntwana phakathi komyeni nomfazi? Mayibuyiselwe ngegama likaJesu. Ukuphulukiswa okuphelele kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Okwesibili sine izibusiso zokukholwa enhliziyweni. Ukholwa uNkulunkulu, noNkulunkulu uzohlonipha ukukholwa kwakho ngegama likaJesu. kumaHubo 1:16 verse 10. Ngiyakholwa, ngakho-ke ngiyakhuluma mina. Ngiyakholwa, ngalokho ngiyakhuluma. Shono lokhu okukholwayo, ungasho lokhu ongakholwa, kodwa shono noma khuluma lokhu okukholwayo. Bheka izethembiso zikaNkulunkulu, zibonakalise nalezo zithembiso bese uthi ngiyakholwa, kanjalo ngiyakhuluma. Buka lokho kwiTestament Elisha kwabaseKorinte besibili isahluko 4 verse 13. KwabaseKorinte besibili isahluko 4 verse 13. Sinalo moya ofanayo wokukholwa. Unalowo moya ofanayo wokukholwa. Njengalokho kulotshiwe, ngiyakholwa, ngakho-ke ngiyakhuluma. Ngixhumanisa amaverse amabili ukuze wazi ukuthi mawufunda into ethize kwiTestament Elisha noma kwiTestament elidala yenziwe kulabo bantu beTestament elidala, kithina beTestament Elisha sekugcwalisiwe ngokuphelele. Uthe kwiTestament elidala kwisahluko noma kumaHubo 1:16 verse 10 uthi ngiyakholwa, kanjalo ngiyakhuluma. Kube sekuthi kwiTestament Elisha sinalowo moya ofanayo wokukholwa. Kubhaliwe ngiyakholwa futhi ngiyakhuluma. Nathi sinawo lowo moya wokukholwa, njengokulotshiwe ukuthi awekho amazwi okungakholwa empilweni yakho ngegama likaJesu. Amazwi amahle, amazwi enziwayo, amazwi esiprofetho, ngamazwi ezwi likaNkulunkulu azokwenzeka empilweni yakho. Okwesithathu manje, umbabatizo ngokugcwele ovela ezulwini. Manje igama ukubabathizwa lisho ukucwiliswa okugcwele kwasezulwini. Uma kukhona inokudingayo leyo nto isezulwini, uzogcwaliswa ngokugcwaliswa kwasezulwini. Ngitshele
yini oyifunayo engekho ezulwini? Ezulwini yonke into oyidingayo ikhona lapho. Uzogcwaliswa ubabathizwe ekugcwaleni kwasezulwini, ukubabathizwa ngokugcwele okuvela ezulwini. KumaHubo isahluko 16 ngifunda uverse 8. KumaHubo 16 uverse 8, ngibeke inkosi phambi kwami njalo. Ilokho akwenzayo, uthi ngokwenza kwami, ngokwami ngibeka inkosi phambi kwami njalo. Kufana nokuba ngenkathi u-Abraham aletha umhlatshelo kuNkulunkulu, izinto ezimbi zafika zifuna ukuthatha lo mhlatshelo. Wazisusa lezo zinto ezimbi ezazifuna ukuthatha umhlatshelo. Mawubeka uNkulunkulu njalo phambi kwakho, kukhona into ezokuphambukisa phambi kukaNkulunkulu. Susa leyo nto, ungavumi kube khona into, kube khona umuntu ozongena phakathi kwakho noNkulunkulu. Futhi kulonyaka uzothola ukugcwala kukaNkulunkulu. Ngibeke inkosi phambi kwami njalo, ngokuba ungakwesokudla sami, futhi anginakunyakaziswa. Uverse 11, uyakungikhombisa indlela yokuphila, ebusweni bakho kukhona ukugcwala kwenjabulo. Amen. Injabulo susa ukudumaza empilweni yakho. Uyazi kunabantu abakwenza kube injwayelo ukukhala, futhi ngesinye isikhathi usukhalile ngesikhathi esidlule, futhi kulonyaka kusunyaka wokukhala, unyaka wokujabula. Angizizwa kufanele ngihleke, vele uhleke. Angizizwa kufanele ngimamatheke, vele umamatheke. Uma ngabe izinto ezenzeke kulonyaka odlule ziqala zenzeka, futhi kulonyaka odlule uma ngabe into enjalo yenzeka, ubukhala. Kodwa unyaka omusha lona, ukukhala kwakho, ngithi akusekho ukukhala. Ngabe uqaphile yini omama wethu abakwenzayo? Uma ngabe ingane zabo zikhala, bayithatha bayithulise, bazibeka izandleni zabo, bacule, bazishushuzele, ucule namazulu ngenkathi ukhala. Uma ngabe usumdala, bese usuna 7, una 8, una 12, into ekwenze ukhale use umntwana belo bekushushuzela. Uma ngabe manje ukhala, angeke besakushushuzela, bayakushaya. Ufuna ukukhala, khala, bayakushaya. Bayasitshela omama wethu bayasitshela bathi, uma ngabe usemncane usewusana, kunezinto engizivumelile, ngaleso sikhathi ungakhala. Kodwa manje usuneminyaka 7, usuneminyaka 12, usuneminyaka 40, cabanga ngalokho. Eminyakeni 40 kunezinto obungakhali, osafanele ukhale ngazo. Angeke usakhala futhi. Injabulo, ukujabula, ukuthokoza, ukuthela izithelo empilweni yakho ngegama likaJesu. Ngakwesokudla kunokuthokoza njalo njalo. Sibheka kwabase-Efesu isahluko 3, ngifunda uverse 17. Kwabase-Efesu isahluko 3 uverse 17, ukuze uKristu ahlale enhlizweni zenu ngokukholwa, ukuze nigxilile futhi nisekelwe othandweni. Uverse 18, nikwazi ukuqonda kanye nabangcwele bonke
ukuthi buyini ububanzi nobude nokujula nokuphakama, uverse 19, nokwazi uthando lukaKristu uzolazi kakhulu kulonyaka oludlula ulwazi, ukuze nigcwaliswe ngokugcwala, nibabathizwe, nigcwaliswe, nichicinyiswe kukho konke ukugcwala kukaNkulunkulu. Uverse 20, manje namhlanje kuye onamandla ukwenza okuphezu kwakho konke esikucelayo noma esikucabangayo, uthi ngokwamandla asebenza ngaphakathi kithi. Uverse 21, makube kuye udumo ebandleni ngoKristu Jesu kuzo zonke izizukulwane kuze kube phakade. Amen. Kuno amen njalo phezu kweyakho impilo, futhi uzokugcwalisa ngako konke ukugcwala kwasezulwini. Iphuzu lesibili, ukubhalansa okunokuqonda ebuntwini bomuntu wesivumelwano, futhi ukuze sithole inzuzo ephelele yaso sonke isivumelwano kufanele kube khona ibhalansi phakathi kwethu esiletha ezenzweni zethu, ibhalansi enokuqonda ebuntwini bomuntu wesivumelwano. Abantu abaningi bavumela izinto ukuba zenzeke empilweni zabo, futhi kuqala uma ngabe usahleli phansi futhi uthule, imicabango yenzeke emqondweni yakho, iphazamise umqondo wakho, futhi ungazami ukuyiphebeza. Lokho kukususa endleleni, bese uphinde ulalele umuntu okhulumayo, oshumelayo kunemicabango eyenzakalayo emqondweni yakho, futhi awuzami ukuthi uyinqande leyo mcabango. Lokho kusenza ukuba sisuke endleleni, kodwa ngokuqonda uletha ukuqonda empilweni yakho, khona uzoba nguwe uqobo okhetha izinto ocabanga ngazo, okhetha izinto ozibukayo, okhetha izinto ozibandakanya kuzo ngokusemqondweni. Ibhalanse nokuqonda ebuntwini bomuntu wesivumelwano. Sibheka izinto ezintathu lana. Okokuqala, ukulalela isimo sesivumelwano. Okwesibili, ukuphila ngokuhlala uphila ngaphandle kwezincomo ezivamile. Okwesithathu, ukuthanda njengoKristu wesivumelwano. Buka okokuqala, ukulalela isimo sesivumelwano. Sibheka kumaHubo isahluko 132, sibheka uverse 12. AmaHubo isahluko 132 verse 12. Uma abantwana bakho begcina isivumelwano sami nobufakazi bami engiyobafundisa bona, nabantwana babo nabo bayakuhlala esihlalweni sakho sobukhosi kuze kube phakade. Manje uNkulunkulu wenze isivumelwano noDavide, futhi uDavide ehlale njalo ebona imigomo yesivumelwane. Uma ngabe abantwana bakho bezongilandela begcine isivumelwane sami nobufakazi bami, leso engiyakubafundisa sona, uNkulunkulu ufuna ukusifundisa labo abazuza
abangabazuzi izindlela zabo, futhi umugomo ukuthi labo bantwana balalela uNkulunkulu wayetshela uDavide. Davide, ngabe uyakhumbula umlisa othize uEli? Ngiyakhumbula Nkosi, yebo. Ngenza isivumelwano naye nobaba wakhe ukuthi ihhovisi labapristi lizoba ngelabo njalo, kodwa manje ngoba uEli akazange afundise abantwana bakhe, ngambiza ngathi, ngabe angikunikezanga leso sivumelwano? Yebo Nkosi, wanginika, kodwa angeke kusaba njalo ngoba awuzange ungihloniphe, awuzange unqande abantwana bakho, abazange balalele isivumelwano. uNkulunkulu wabesethi, Davide, kuqonde lokhu, akwanele ukuthi wena ngokwakho kuphela ukuthi ugcina isivumelwano sami. Uma ngabe abantwana bakho futhi nabo beyakugcina isivumelwano sami nobufakazi bami engiyakubafundisa, nalabo bantwana bakho bayakuhlala esihlalweni sami ingunaphakade. Ngiyakhuleka uNkulunkulu uzosisiza ukuthi thina sizogcina isivumelwano sakhe. Angeke size sikhohlwe imigomo asinikeze yona. Okwesibili, ukuphila ngokuhlala uphila ngaphandle kwezincomo ezivamile. Iphuzu lana ukuthi akufanele siphile impilo yethu ezincomweni zabantu. Yingani? Ngoba zonke lezo zincomo ezivamile, mhlambe labo bantu abancomayo bathembekile noma baneqiniso ngendlela abazi ngayo, bayakholwa ukuthi sibahle, silungile, bayakholwa ukuthi silungele futhi ukuhlwithwa nangamazulu, baneqiniso, kodwa yilokho kuphela abakwaziyo. Kodwa uma ngabe sincika kulokho kunconywa okuvamile, singalahlekelwa indlela yethu. kuSamuweli wokuqala isahluko 29 ngifunda uverse 3. kuSamuweli wokuqala isahluko 29 uverse 3, base bethi izikhulu zabaFilisti, abenzeleni maHebheru lana? U-Akhishi wathi ezikhulwini zamaFilisti, lo akasiye uDavide, inceku kaSamuweli inkosi yakwa-Israyeli, obelokhu enami kulezi zinsuku noma kule minyaka, futhi angitholanga cala kuye, selokhu ahlubuka kimi kuze kube namuhla. Kwakuyisincomo sika-Akhishi inkosi yamaFilisti kuDavide, wathi, ngiyamazi uDavide ubelokhu enoSawuli zonke lezi nsuku, yonke leminyaka, angizange ngithole okubi empilweni yakhe. uDavide, ngabe uncike kuloko kunconywa yini na? Uyazi okuningi ngawe kunokuba uncike kuloko kunconywa. Buka uverse 6. Uverse 6 uthi, u-Akhishi wambiza uDavide, wathi kuye, ngempela kuphila kukaJehova ubulungile, ukuphuma kwakho nokungena kwakho nami empini kuhle emehlweni ami. Emehlweni ami kukanjalo emehlweni enkosi. u-Akhishi wayengatsheli uDavide ngokuqonda kwakhe ukuthi angizange ngithole okubi empilweni yakho kusukela ngezinsuku zokuphuma kwakho uza kimi, kusukela kulolu suku, noma kunjalo
amakhosi nenkosi ikukhethile, ngiyakuncenga unganciki ekunconyweni kwabantu ngensindiso yakho ngokusebenza kwakho nethemba lakho lokungena ezulwini, kanjalo nokuthola kwakho inzuzo yesivumelwano. Uverse 8 uDavide wathi ku-Akhishi, kodwa ngenzeni? Futhi yini oyitholile encekwini yakho kusukela ngibe nawe kuze kube namuhla, ukuthi ngingayi ukulwa nezitha zenkosi yami inkosi? Uverse 9 into ebalekile lena, u-Akhishi waphendula wathi kuDavide, ngiyazi ukuthi umuhlwe emehlweni ami. Buka lokhu, njengengelosi kaNkulunkulu. Buka ukuncoma kuka-Akhishi mayelana noDavide, umuhle, ulungile, awunaphutha. Angizange ngithole into embi esandleni sakho, futhi ngibheka wena ngikhumbule izingelosi, ngoba wena ufana nengelosi kaNkulunkulu ngaphambi kwami. Unganciki kulokho, bhuti wami, sisi wami, kuloko kunconywa okujwayelekile. Uyazi ukuthi yini uDavide ayenza? Buka isahluko 27 uverse 2. UDavide wasuka wawela kanye namadodana angamakhulu ayisithupha ayenaye, waya ku-Akhishi indodana kaMawuki, inkosi yaseGathi. Buka uverse 3. uDavide wahlala no-Akhishi eGathi, yena namadodana akhe, yilowo nalowo nomuzi wakhe. Ngisho uDavide nabafazi bakhe ababili, u-Ahinowami waseJezireyi no-Abigeli waseKameli umkaNabali. Kodwa buka uverse 9. uDavide walinqoba izwe akashiyanga ndoda namfazi ephila. Wathatha izimvu nezinkabi nezimbongolo namakameli nezingubo, wafika ku-Akhishi. U-Akhishi wayengazi lutho ngalokho. Leyo nto eyayiyimbi eyayenziwe uDavide, lokho kwakwenze uDavide, wenza konke lokho, wabulala bonke amadoda, wabulala wonke abesifazane, wonke umuntu la, wathatha izimvu zabo, wathatha amakamela abo, wathatha lokhu kwabangokwakhe, wabe sefika ku-Akhishi. Buka uverse 10. U-Akhishi wathi, niyephi namuhla na? uDavide wathi, ngeningizimu yakwaJuda nangaseningizimu yamaJeremeli naseningizimu yamaKheni. Akazange akhulume iqiniso ku-Akhishi, futhi u-Akhishi wakholwa ilokho. Buka uverse 11. uDavide akasindisanga ndoda namfazi ukuze alethe izindaba eGathi, ethi, funa basitshele bathi,
wenze njalo uDavide, futhi kuya kuba njalo umkhuba wakhe sonke isikhathi ehlala ezweni lamaFilisti. Buka uverse 12. Uverse 12, u-Akhishi wamkholwa uDavide. Kubi uma ngabe ukholwa amanga, into embi kakhulu uma ngabe uDavide ebulale bonke abantu ababezokhuluma iqiniso bathi sibonile. Buka lo muntu omhlonipha kakhulu nomthanda kakhulu, buka into ayenzayo ukuze kungabibikho umuntu ozomceba. Bulala wonke umuntu ebese ebayisa kwingunaphikade elibi bengalindele. Uma ngabe seqede wonke lokho, wafihla yonke into, wabesebuya. Abukho ukuqonda kule nhlobo yokuphila. Mhlambe awubabulali kodwa uyabathulisa ukuze uqhubeke ube seyincwadini ezinhle zaka-Akhishu. Wabesethi uyakuba inceku yami ingunaphakade. Iphuzu ukuthi u-Akhishu wambiza ingelosi. Akukho phutha kuwe, angitholanga phutha kuwe. Phambi kwami ufana nengelosi kaNkulunkulu, kodwa awufuna ukuphila kanjalo ukuze ube ngozuzayo kwisivumelwano sikaNkulunkulu. Kumele uphile ngaphezu kokunconywa ngabantu. Abantu bayakuncoma ngoba abazi impilo yakho engaphakathi, impilo efihlakele. Abakwazi lokho bese bekubeka phezulu, bakubeke phezulu ngoba uma umuntu engakhuluma ngawe, uzothola indlela yokuba ubasuse. Sikhuluma nabaholi manje. uDavide wayengumholi. Uma ngabe umholi phezu kwebandla, umholi phezu kwebandla endaweni ethize, uyimholi webandla phezu kwesifundazwe, phezu kwesizwe, asifihle abantu abazi iqiniso phambi kwethu ukuze bengasicebi. Sibheke ukunconywa okuncethezayo. Ilokho uDavide akwenze, lokho kwabhalwa ezulwini akwenza, ukuze ke sifunde kulokhu, singanciki kuloko kunconywa ngabantu. Futhi abantu mangabe beletha abantu kuwe, baqinisekisile ilokho abakwaziyo ngabo bese beletha ukuncoma okujwayelekile. Lokho akuphelele, kodwa umoya kaNkulunkulu uveza ngempela ukuthi bawobani, uveze izinto abayifihlile. Okwesithathu manje, uthando njengoKristu wesivumelwano. Ilokho esikwenzayo. UKristu ngeke alimaze muntu, angeke abhubhise muntu, ngeke athulise muntu. UKristu ngeke abhubhise muntu ukuba athathe izimvu zabo, athathe izinkomo zabo. Fanele sithande njengoKristu, uKristu wesivumelwano. uJohane isahluko 13 sifunda uverse 34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile, nani nithandane. Uverse 35, ngalokho bonke bayokukwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. uNkulunkulu asisize, uNkulunkulu akusize ngegama likaJesu. kuJohane wokuqala isahluko 3 sifunda kuverse 11. kuJohane wokuqala isahluko 3 sifunda uverse 11. Ngokuba yileli izwi enalizwa kwasekuqaleni lokuthi sithandane. Uverse 12, kungabi njengoKhayina owayengowomubi,
wabulala umfowabo. U-Abeli akazange aqaphele lutho. uKhayina wakhombisa uthando oluncethezayo, uthando lwamanga nokumamatheka kwamanga. U-Abeli wayenoKhayina. uKhayina akazange lutho, akazange abone laka, akazange abone zimpawu ukuthi uKhayina wayemelene naye, futhi u-Abeli wavele wangena ogibeni kalula, ngoba ungumfowami futhi ngingumfowabo. Ayikho inzondo, akukho ukuzonda. Yonke into yayijwayelekile ngaphambi kuba azwe umulisa wasukuma. Ulaka enhlizweni lwanyakazisa isandla sakhe. Ngaleso sikhathi akukho muntu owayeke wabulawa, kodwa uKhayina waba ngumbulali wokuqala ukuba abulale ubhuti wakhe uqobo. Lokho kwamenza ukuba ngokujwayelekile wayengakaze abone ukuthi kunolaka. Ngokujwayelekile azange abone ukuthi kukhona inzondo. Ilokho kungcweliswa abanye abantu abathi bangcwelisiwe kodwa baziqeqeshile. Sizohlala sifaka noma simamatheke ukuze simboze inzondo, simboze amaqhubu, bese beveza imisebenzi emihle eyayizokwenza u-Abeli abe neqiniso lokuthi yebo ngempela kukho inzondo, kodwa ngaphambi kubazi wasukuma wabulala umfowabo. Yebo wambulala ngoba imisebenzi yakhe yayimibi neyomfowabo ilungile. Uverse 13, ningadumali bazalwane uma ngabe izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni saya ekuphileni ngoba sithanda abazalwane. Yena ongathandi umfowabo uhlala ekufeni. Uverse 15, lowo ozonda umfowabo ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Uverse 16, ngalokhu siyalubona uthando lukaNkulunkulu ngokuba wanikela ngokuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi sifanele ukubeka ukuphila kwethu. Ungathandi impilo zabanye abantu, beka okwakho ukuphila phansi. Sibeka ukuphila kwethu phansi ngenxa yabazalwane. Uverse 17, kepha lowo onempahla yalelizwe, ukudla, izimpahla, imfuyo, ebona umfowabo eswele, amvalele isihawu sakhe. Uthando lukaNkulunkulu luhlala kanjani kuye? Uverse 18, bantwana bami, masingathandi ngezwi nangolimo, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Siza kwiphuzu lesithathu. Iphuzu lesithathu, ukukholwa ngokuzethemba kuKristu wesivumelwano esisha. Ukukholwa ngokuthemba ukuthi uKristu wesivumelwano esisha. Zintathu izinto esibhekayo. Kokuqala, ukubona isimo sobuntu owenza isivumelwano. Loyo uNkulunkulu wenza isivumelwano nathi ngoKristu, futhi siyabuka izenzo zakhe. Uthembekile, ungcwele, uthembekile, muhle, futhi angeke aqambe amanga. Ukubuka leso simo ngaso sonke isikhathi, futhi sibeke ukukholwa kwethu, kwethembeka kwethu
ekuthembekeni kwakhe okungunaphakade. Okwesibili, ukuba sebandleni lwesivumelwano. Okwesithathu, ukukholelwa kuKristu wesivumelwano. Okokuqala, ukubona isimo somuntu owenza isivumelwano. KuNumeri isahluko 23 sifunda uverse 19. KuNumeri isahluko 23 uverse 19. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga. Sonke isithembiso sikaNkulunkulu siqinisekisile kimi, kuwe nakithina sonke. Akukho manga noma indodana yomuntu ukuba azisole noma aphindele emuva noma ahlehle ezwini lakho. Ngabe ushilo angayi kukwenza na? Uzokwenza ekwenzela wena. Noma ukhulumile angayi kukuphelelisa na? Uverse 20, bheka, ngamukela umyalo wokubusisa, futhi yena ubusisile, futhi angikwazi ukukuguqula. Akukho Balaam, akukho mprofethi wamanga, akukho mthakathi, akukho phupho, akukho sibonakaliso, akukho mqambi manga ozohlehlisa isibusiso sikaNkulunkulu phezu kweyakho impilo. Uverse 21, akabonanga ububi kuJakobe, akabonanga ukuphambuka ku-Israyeli. uJehova uNkulunkulu wakhe unaye, uNkulunkulu nawe, nokumemeza kwenkosi kuphakathi kwabo. Uverse 22, uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe, yena unamandla anjengenyathi. Uverse 23, impela, othize akathi impela, kusho futhi impela. Kusho lokho ngokuthembeka impela. Impela akukho ukubhula ngoJakobe. Akukho ukubhula maqondana nawe. Akukho ukuthakathwa ukuzosebenza phezu kweyakho impilo. Asikho isiqalekiso esizosebenza kweyakho impilo ngegama likaJesu. Futhi akukho ukubhula ngo-Israyeli. Njengalesi sikhathi kuya kuthiwa ngoJakobe nango-Israyeli, lokho uNkulunkulu akwenzile. Lokho uNkulunkulu akwenzile. Ngibheke wena, ngibheke empilweni yakho. Ngisho nabantu bazofakaza. Ungumulisa wesimangaliso. Ungowesifazane wesimangaliso. Buka uNkulunkulu akwenzile. Lokhu uNkulunkulu akwenzile ubufakazi obuvela empilweni yakho sukela namhlanje buzocaca, bubonakale kuwo wonke umuntu ukuba azwe futhi azi ngegama likaJesu lokho uNkulunkulu akwenzile. Kuphindaphindiwe kukhulu, akunakukhohlwa empilweni yakho. Okwesibili, ukuba sebandleni lesivumelwano, ukuba sebandleni lesivumelwano. Sibheka amaHubo 50, sibheka uverse 5. amaHubo isahluko 50 uverse 5. Buthelani kimi abangcwele bami, labo abenze isivumelwano nami ngomhlatshelo. Uzoncika kumhlatshelo kaKristu, futhi ngale umhlatshelo kaKristu uzokwenza isivumelwano naye, bese uhlangana nebandla lesivumelwano.
isivumelwano ngeke sikulahlekele nesivumelwano ngeke sikulahlekele. Okwesithathu ukukholwa kuKristu wesivumelwano. Nkosi ngiyakholwa, Nkosi ngiyakholwa. Yonke into oyikholwayo iqhamuka kwisivumelwano sikaKristu izogcwaliswa ngegama likaJesu. KwabaseRoma isahluko 10 uverse 9, KwabaseRoma isahluko 10 uverse 9, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uvuma uJesu njengenkosi yakho, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Mayibongwe inkosi, ngisindisiwe. Ngithi mayibongwe inkosi, ngisindisiwe. Buka uverse 10, uverse 10 uthi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uvuma kube ngukusindiswa. Insindiso itshaliwe, ifakiwe enhlizweni yakho. Igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Buka uverse 13, ngokuba yilowo nalowo ungafaka igama lakho, yilowo nalowo obiza igama lenkosi. Ngitshele uyakusindiswa. Ngibizile egameni lenkosi, ngisindisiwe. Ngiphendukile ngakholwa ukuthi uJesu ungumsindisi wami, ngisindisiwe. Nazo zonke izibonelelo zomsindisi esiphambanweni saseCalvary, kubo bonke abantu abasindisiwe, zonke izibonelelo zingezami. Uma ngabe ukholiwe nguJesu Kristu, zonke izibonelelo zingezakho, zingezami. Ukuthula kungokwami, inhlanzeko ingeyami, amandla angawami. Ukuhlinzekelwa kungokwami, intuthuko ingeyami. Ukuchuma kungokwami, kanye nokuchichima kungokwami. Konke manje kungokwakho. Ukuphi? Sukuma utshele uNkulunkulu, ukholwa enhlizweni yakho, bese uyakhuluma ngomlomo wakho. Sizokwenza njengoba senzile ngesonto eledlule. Ukhuleke ngenhliziyo yakho yonke, utshele uNkulunkulu konke okuzwile kulesi sivumelwano sokugcina kule nkonzo. Ukutholile, wakumukela, ngizobe sengiyabuya namhlanje. Ukuguqulwa okuphelele kuzokwenzeka empilweni yakho. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Khuleka ukhulume noNkulunkulu njengamanje. Amen. Isivumelwano singesakho uma ngabe ukholwa. Ukhombisile Nkosi okuhle nalokho uNkulunkulu akufunayo kuwena, ukuthi zonke lesi sivumelwano noma lesi sibusiso sesivumelwano sizoba ngesakho. Uma ngabe phezulu kwezwi likaNkulunkulu, vula umlomo wakho uthi, Nkosi ngiyakholwa, ngiyamukela zonke lezi zibusiso zesivumelwano zizoba ngezami. Umusa wokuphila, impilo efana nekaKristu nginikeze ngegama likaJesu. Vula umlomo wakho, ukhuleke, ukhulume noNkulunkulu. Izibusiso zesivumelwano zingezakho uma ngabe ukholwa. Futhi uma ngabe udlala yakho indima, ucela uNkulunkulu, zonke lezi zivumelwano esivumelwaneni sikaDavide zingezami. Kwinsindiso, uma ngabe uvuma izono zakho, ukholwa ukuthi uKristu wakufela, uza kusindiswa. Tshela uNkulunkulu namhlanje, ngiyakholwa ilowo umsuka wokumukela isivumelwano
nokuthi isivumelwano singibe ngesakho. Tshela uNkulunkulu, Nkosi, insindiso ifanelekile, insindiso esusa esonweni, insindiso ekususa kuyo yonke into ongasiyo kaNkulunkulu. Uma ngabe ufuna isibusiso sesivumelwano sibe ngesakho, buyela kuNkulunkulu, phenduka, uyakukuthethelela ngokuphelele, ukuze izwi lakhe lesiprofeto liza kufezwa empilweni yakho. Khuleka, uNkulunkulu uza kufeza yonke into ayishilo ngawe nangami. Isiprofeto sakugcwaliswa, kodwa kunendima okufanele uyidlale nawe. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Yini uNkulunkulu ayibona empilweni kaDavide, enhlizweni yakhe ngaphambi kuba amkhethe? Yini uNkulunkulu ayibonayo imicabango yakho? uNkulunkulu uthembekile njalo kwizithembiso zakhe. Imiphi imicabango yenhliziyo yakho? Hlanza inhliziyo yakho kuyo yonke imicabango emibi, ukuze kufezeke zonke lezi zethembiso, ukuze uNkulunkulu agcwalise inhliziyo umlomo wakho ngezinto ezinhle emndenini wakho, emsebenzini wakho, kanjalo nobusha bakho buvuselelwe njengezinkozi, ukuze ukuhleka nokuthokoza kubuyiselwe empilweni yakho. Okokuqala, fanele lungisa indaba yakho noNkulunkulu. uNkulunkulu uzobuyisela ukuhleka namhlanje empilweni yakho. Nentshisekelo esilahlekile iza kubuyiselwa uma ngabe ubuya kulonyaka. Kulokuqala kwalonyaka lesi sivumelwano noma lesi sithembiso sesivumelwano kuzoba ngesakho. Zonke izono zenzile kusukela ngesikhathi uqale wazi okubi nokuhle, uNkulunkulu uzokuxolela. Zonke ukukhubazeka komqondo, ukungakwazi ukwenza, ukungakwazi ukuhamba, konke ukukhubazeka kumuntu, ukukhubazeka emgogodleni, ukukhubazeka komqondo nokwemizwa ngenkathi ukholwa izwi likaNkulunkulu namhlanje ekuseni, konke lokhu kuzophulukiswa phezu yakho impilo. Yonke into ngempilo yakho izoqala ibe nentshisekelo. Thana Inkosi yonke into ngokomoya, ngokwenyama, makuthole impilo. Futhi ngaleso sikhathi izibusiso zakho ngeke zivinjwe namhlanje ekuseni. Nomfundisi wethu omkhulu uzobuya azomboza noma azogcwalisa yonke into, kodwa fanele ukhuleke, ukhulume noNkulunkulu. Mangabe ufuna abantu bamangale emphakathini wakho, emsebenzini wakho, eshishinini lakho, ukuze uthi wena angaze ngikubone kanjena noma ngalendlela ngaphambilini, yenza okufanele nawe kuqala. Buyela kuNkulunkulu ngokuphelele. Lona fanele kube umnyaka wokuvuselelwa kuwe nakithina sonke Nkosi. Lo nyaka unyaka wokuvuka kwemvuselelo empilweni yami ngokomoya nakuyo yonke ingxenye yempilo yami. Abantu bazomangala uma ngabe bebona imvuselelo empilweni yakho. Zonke izethembiso zomfundisi wethu, umfundisi azikhulumayo, zizoba ngezakho. Tshela uNkulunkulu
Umqondo wami ngeke uphelelwe ngamandla. Yonke into engifuna ukuyenza ngokomoya, ngokwenyama, nginikeze umusa ukuba ngikwenze njengoba ngiphila ngokulalela izwi lakho. Ngifuna ukuba ngumthwali wezimangaliso, umthwali wezimangaliso, umthwali wezimangaliso. Kusukela kulonyaka ka-2026. Kholwa izwi likaNkulunkulu. Yikhuluma lokho okukholwayo. Bheka izethembiso zikaNkulunkulu. Ukhulume izwi lokukholwa. Izwi elihle lokukholwa phezu kweyakho impilo. Khohlwa izo zonke noma yiwo wonke amazwi amabi esikhathi esidlule. Zigcwalise ngokuphelele ezibusisweni zikaNkulunkulu. Lona ngunyaka wesibusiso. Kuyo yonke into esiyidingayo ikhona futhi ibonelelwe. Beka uNkulunkulu phambi kwakho ngaso sonke isikhathi. Susa yonke into efuna ukuphikisana. Angeke uzunyakaziswe, ngeke ngize nginyakaziswe, ngizomiswa kuNkulunkulu. Zitshele phambi kukaNkulunkulu kukhona ukuthokoza okugcwele. Lo nyaka unyaka wokuthokoza, unyaka wokuthokoza kimi. Akusekho umqondo wokuba nobungane, akusekho ukukhala, akusekho ukutetema, kodwa injabulo, ukuthela empilweni yakho, emndenini wakho, kuyo yonke ingxenye yempilo yakho. Nalapho obeka khona isandla sakho, uzolazi uthando lukaKristu ngokuphelele kulonyaka. Ube umuntu obhalansayo ngezwi likaNkulunkulu. Ungalaleli ukunconywa ngabantu nje kuphela, kodwa cela uNkulunkulu ukuthi kuphi ukunconywa okusuka kuNkulunkulu ngawe. Ilokhu okuzokwenzeka empilweni yakho, ebusuku, emini, evikini, enyakeni, enyangeni. Izincomo zikaNkulunkulu, izincomo zamazulu phezu kweyakho impilo. Unganciki kukunconywa okujwayelekile maqondana nensindiso yakho. uNkulunkulu uyakwazi ngaphezu kokuzazi kwakho, nawe uyazazi ngaphezu kwalokhu abantu abakwaziyo. Lungisa yonke into maqondana nawe. Ngabe ubonakala njengomuntu omuhle phambi kwabantu? iBhayibheli lithi leyo msebenzi emihle esiyenzayo thina ifana nezidwedwe ezingcolile. Yini uNkulunkulu ayishoyo? Ngabe uthi umuhle? Ngabe ukunconywa ngabantu kuyakhohlisa? Ungakholwa amanga. Unganciki ekudunyisweni ngabantu, kodwa uncike ukudunyiswa ngamazulu, abaholi, abasebenzi, yonke indawo, kuwo zonke izizwe nakuwo wonke amabandla. Tshela uNkulunkulu. Ngeke uze wazi abantu abazi iqiniso ezwini likaNkulunkulu. Abantu abazi iqiniso angeke uzulifihle phambi kukaNkulunkulu iqiniso. Nkosi, thanda abantu njengoKristu. Uthanda njengoKristu wesivumelwano. Nkosi ngisize, Nkosi ngisize ukuba ngithande njengoKristu. Hayi uthando nje lokumbuluza. Ungatshela uNkulunkulu ukuba asuse lonke uthando lobuqili empilweni yakho. Ungabulali umuntu enhlizweni yakho ubuthanda ngaphandle. Tshela uNkulunkulu ukuthi uzosusa zonke lezo zimpawu ezimbi, kanjalo nenzondo enhlizweni yakho. Maqondana nkosikazi wakho, maqondana nomyeni wakho, nezingane zakho, nabaholi bakho, yonke leyo nzondo kulonyaka. Lokhu uthando lwamanga uNkulunkulu uzolisusa phezu kweyakho impilo. Beka impilo yakho, uyibekele abanye abantu, impahla yakho, ukudla kwakho,
ukubekela abafowakho bathande ngempela ngeqiniso, ngokuzethemba uthembe uKristu wesivumelwano. Ubheke izimpawu zaloyo owenze isivumelwano. uNkulunkulu akasiye umuntu kuba angaqamba amantu. Akukho Balaam, akukho umprofethi wamanga ongahlehlisa izithembiso zikaNkulunkulu. Nomkhuleko osukhulekiwe sukela eqaleni kwale nkonzo yesivumelwane, akukho mthakathi, akukho kubhula maqondana nawe, maqondana noJakobe. Akukho siqalekiso esizosebenza siphikisane nawe. Abantu bazofakaza ngawe bathi ungumuntu wezimanga, ungumuntu osebandleni lwabesivumelwano. Njalo hlala ufuna ukuba nabantu bakaNkulunkulu ngomsombuluko, ngoLwesine, ngomgqibelo nangesonto. Unabantu bakaNkulunkulu. Themba ezivumelwaneni zikaKristu. Ukholwa nguKristu, ukholwa nguKristu wesivumelwano. Isivumelwano sensindiso siqinisekisile namhlanje. Loyo yakubiza egameni likaJesu uyakusindiswa. Biza igama likaJesu nakuyiphi ingxenye yempilo yakho. Zonke izithembiso zikaNkulunkulu ziwuyebo futhi ziwu-amen. Ukwinsindiso, tshela uNkulunkulu ukuhlanzeka kwenhliziyo Nkosi kulonyaka. Ukuphumelela noma ukuchuma okuchichimayo emsebenzini kaNkulunkulu ezandleni zami kulonyaka ngegama likaJesu. uNkulunkulu wesivumelwano uzogcwalisa isivumelwano sakhe zethembiso zakhe phezu yakho impilo. Mawenza yakho indawo, uthi ngizokwenza njengoba ngitsheliwe, ngizokwenza njengoba ngifundisiwe namhlanje ekuseni. Izibusiso zami zizochichima, abantu bazokubona, babone isandla sikaNkulunkulu phezu yakho impilo. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu usephendulile umkhuleko wakho. Akusekho ungabaza, akusekho ukungakholwa. Ngiyakholwa uNkulunkulu usewuphendulile umkhuleko wami. Izibusiso zikaNkulunkulu zizochichima empilweni yakho kulonyaka. Ukugcwala kukaNkulunkulu kuzogcwala empilweni yakho ngegama likaJesu. Abukho ububi obuzofika empilweni yakho kulonyaka. Akukho bubi phezu yakho impilo. Akukho bubi phezu yakho umndeni. Akukho bubi phezu komyeni wakho, phezu konkosikazi wakho. Abukho bubi phezu kwezingane zakho. Akukho bubi phezu kwabazali bakho. Futhi nabazalwane bethu abasezibhedlela njengamanje sikanye nani futhi sindawonye. Thumela ukuphulukiswa nokuhlengwa phezu kwabo ngegama likaJesu. Ukufa kunqotshiwe, izifo zixoshiwe. Ungumlisa wezimangaliso, ungowesifazane wezimangaliso, umfana wezimangaliso, uyintombazane yezimangaliso. Ibandla lezimangaliso kulonyaka ngegama likaJesu. Ngiyazi ulapho, ngiyacela futhi ngiyakukhuthaza ngabe ulapho. Phakamisa leso sandla sokunqoba. Baba, siyakubonga ngobuhle bakho. Siyakubonga ngokucabangile nokuhlelile. Wakhuluma izinto ezinhle maqondana nathi futhi ngiyakhuleka kuwo wonke umuntu magcwaliswe ngegama likaJesu.
ukuthethelelwa kubo bonke noma kuzo zonke izono ezithe ezivunyiwe, ukukhululwa kuzo zonke izono okuphendukiwe kuzona ngegama likaJesu, ukuguqulwa kwempilo kuwo wonke umuntu. Nkosi, ngiyakhuleka ubumnyama mabuphume kuyo yonke impilo, ukukhanya amandla kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Umgogodla wokugula unqanyuliwe. Nkosi, ngiyakhuleka uzothinta wonke umuntu ogulayo noma ngabe yiphe indlela, phulukisa wonke umuntu ngegama likaJesu. Abakhubazekile ezinyaweni, mukela amandla. Ukukhubazeka emizweni, imizwa yamehlo, thola ukuqina nokuphulukiswa ngegama likaJesu. Ukukhubazeka kuyo yonke ingxenye yomzimba kuphumisise ngegama likaJesu. Nkosi, ngiyakhuleka umqondo okhubazekile mawuvuselelwe yonke into kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Ukuphulukiswa kuwe, impilo phezulu yakho impilo, ukugcwaliseka phezulu yakho impilo. Futhi ngiyakhuleka ukuthi kulonyaka uzoba nempilo ephelele edlula yonke iminyaka ngegama likaJesu, nezinto obungakwazi ukuzenza ngenxa yobuthakathaka, ngenxa yokugula, ngenxa yezifo, yonke into obungakwazi ukuyenza ngenxa yokungabibikho kwemali, ngenxa yokungabibikho kwempilo. Nkosi, bonelela yonke into kuwo wonke umuntu ayidingayo ukuze aphumelele kulonyaka ngegama likaJesu. Nazo zonke izibusiso ezisedlulile esikhathini esedlule, izebusiso ngakwesokudla, ngokwesokunxele, ngaphambili, ngemuva, ngaphezulu, ngaphansi, makube ezethu ngegama likaJesu. Injabulo empilweni yakho, ukumamatheka empilweni yakho, injabulo phezulu yakho impilo, nentshisekelo nogqozi lokuba uqhubeke futhi uSathane ngeke amelane nawe. Qhubeka futhi amadimoni ngeke aze akuvimbe, futhi nesitha ngeke size sikuvimbe. NoNkulunkulu uzosheshisa futhi aze enze izitha zakho zikusize. Izitha zakho zizoba ngabangani, zibe ngabalekeleli nababoneleli ngegama likaJesu. Lonyaka sukela sukela nangosuku lokuqala lukaJanuwari, impumelelo empilweni yakho, amandla empilweni yakho. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi wonke umuntu phakathi kwabantu bakho bazothola okufanele bakuthole. Ngiyamukela zonke izibusiso zami. uNkulunkulu aqinisekise phezulu yakho impilo ngegama likaJesu. Izimangaliso, izibonakaliso empilweni yakho nsuku zonke kulonyaka ngegama likaJesu. Nkosi, ngokwethembeka kwakho makube khona isiqiniseko, ngokwethembeka kwakho makube khona ukubonakaliswa, ngokuthembeka kwakho makube khona ukufezeka kwezithembiso zikaNkulunkulu, ukufezeka kuyo yonke impilo. Ngiyakubonga Nkosi, siyakubonga Nkosi, ngegama likaJesu siyakhuleka. Sekwenzekile kimina, sekwenzekile kuwe, sekwenzekile. Amen.